madoda konakelephi laphi izenibhekile nomkhuleka usasiza usizi kuleli izwe elidlangile madoda kwenze njani khulumani okwehlula nina kuyabikwa pho sobikela bani na masibuza nibika indiba nebuza kekho wazile kodwa nimile kusisobozela ayisuka lamadoda ngamadoda lutho abantu besifazane baphenduka inyama ebantwini besilisa ngempela konakelephi yazi namanje ngisayibuza kaze ashonaphi amadoda avikela yawo imndeni lelize liyoqhakaza kanjani izimbali zibunile zibuna mihla namalanga futhi akekho obukeke ekhathazekile ngalokho kushutha zilimeze etsheni kaze kuyosala bani babizolo bengisentendeni yesandla sakho ungibuka ungibukisisa ungidlalise isibeke uhleke uvezele umhlali ububuthokozela ubuhle bami kazi konke lokho kushonele namhlanje ngiyababayela ngivuka embhedeni wakho ubungibamba ungigudubeza noma sengikhala ngisankahla lokho awukushaya mkhuba waqhubeka wanginikubeza ngitshele konakelephi bheka namhlanje ukugwile konke bekuyigugu lami wathabatha konke ngokwami awugcinanga ngalokho uphinde wangephuca ukuphila kwami namhlanje ngilele kubandayo umphefumulo wami inyama yami uvuma ube ngumhlatshelo ngawe ngiyanikela ukuze udlame oludluliswe kubantu besifazane sikhala mihla namalanga sekwanele